Nhliziyo, phumela ngaphandle hleze uzikhulumele wena mathupha. Hleze waphike onke namacala abakunameka wona. Hleze ubavezele izibazi emhlane wakho abawufanisa nowamadada owagoloza ukwalusa mhla uqoma ubutizwa ubufakazi yizo zonke lezi zinkondlo ezidamane zixebuka la ngasemlonyeni. Waphimisa wabhodla wakhipha amaqiniso mayelana necala lokushiya umnyombo umhlabe khamithumba besiphakela ungiyaxolisa ongenaso isibongo. Nhliziyo, phumela ngaphandle uthi ukungishayisa ngomoya. Nhliziyo, phumela ngaphandle hleze uthi ukuzishayisa ngomoya. Vele wena nhliziyo ungumoya kwanhlanga zimuka nomoya. Unduku enhle ogawule ezizweni ubukeka enemvimbo ebusweni nasemzimbeni. Ivuke ogqokweni baguquka esiswini kuyacaca kulokhu kuhlahlu zamile ukuziphindiselela. Buguquke kanjani esiswini bube buchitheke bugayiwe bekuyenzeka yini ukuthi bebungakaze baba khona kusukela eqaleni. Baqhubeka nempilo yabo yokuhubhuza amanga lapha. Ngoba kuze kube namhlanje kwaziwa ukuthi engenalo ithunga yona isengela. Imicabango ephithanisa ikhanda. Ngoba kuze kube namhlanje akwaziwa ukuthi engenalo ithunga yona isengela. Kudala sifuqa ngokungelona iqiniso. Wawubona kanjani umoya ongcolile uma thina siphefumula? Ikhala ngobutandane bayonke indaba. Lisho khona ukuthi lokhu yafika emhlabeni khayimazo wayilethe emhlabeni kanjani? Ngoba thina sazi ukuthi umhlaba iyona indalo manje ke ibuza thina kanjani ngayo futhi iyaliphika negama layo lendalo. Isho khona ukuthi ibizo qoqa yona ifuna igama layo ngamunye bekunenzeka yini ukuthi nomzali wendalo bengakazi aligcina iqiniso. Come on, boy. Ngibelethe kumama ngenxa yemfudumalo yomntwana wakhe. Apha ngithi ngicela aphakamisa isandla sakhe uthiyene umzimba wakhe wadala ngontando yakhe. Wangibuka washalaza omunye ngoba esaba ukubhekana nezinduku zonembe zakhe. Okusakhumbula njengoba edlala amazwi omlomo wakhe. Mhla ethi ngimini wayibuka mina ifukela ukuziqhela ngokudala kwakhe. Abe semhlafune amazwi omlomo wakhe. Wathi uma ezibheka yena wabona usuphana nowamumbala wesikhumba sakhe. Yahluma aphuma lembewu yanabazela nasebantwaneni bakhe. Kwabe sewugobhoza zegazi zinyembezi emehlweni akhe. Ngathi mina ukuthi ngidaleke ngokuhlukile kunabanye ingozi evini kukuhlangana nani. Athi nani kulisoma kanjani? Ngoba mina lapho engizalelwe khona ngafundisa ngothando kwathiwa intwana eziphunto ngiyakubothanda kwasana. Khona la nto kwasa abantu babona selenyama niyenzelani. Abanye bathi ngiyisitho selanga. Abanye bathi ngimfuleso wenyama izangoma nezinyama. Abanye bathi ngumfanekiso ngumbulo wesinyama. Kanti abanye bathi ngiyisimo sephutha nje kumunye nobaba. Kulelizwe noma kusemini kunelanga ngasakubona ukhanya. Kulesi simanga somonakalo lwesolakala nolwabulaka. Ingakho sikhuleka konidala ezweni emhlaba. Intsha kule nkululeko isenyathola ngokwesaba. Ngoba banemeza namathuna nasebhonqobe kakhulu abafa ngokubulala. Kakhulu zokucinela ngicela ubuthongo bangilala. Ngoba njalo maqinezile ungabona sekuthi lehle emoyeni kuhlasela